Ukuba njalo inhloso. Ubuntukuntuku iqatha emphinjweni. Uphakathi kwenyakatho neningizimu ngowaphi isibongo? Esifubeni sami kunemizila emibili ebuyela kuyo futhi ekugcineni. Utholakala kanjani? Utholakala kanjani oduke endingilizeni? Lapho zonke izimpendulo zibuyela embuzweni. Lapho konke okuzishaya sengathi kungilahlekela. Ngoba makungathi kusuke kungenjalo. Njalo mase kungathi kuba sengathi. Konke obekukhazimula izolo uhambo lwelahle. Ikuphi okusha ngoba sonke siyazi umphumela umlotha. Bayadela abafike ngayizolo abaphembi besanda kuthomba. Okukabani ukuzama ukukhanyisa isibani ngalezi zintuli zokwenzeke izolo. Kwehlula izintombi ezinhlanu esendleleni umyeni. Maye ngami muntukazana ngingenaso ngisho isibeletho. Umlotha kuba sengathi uyazi. Ukuzekela ngokuba ilangabe. Ukukhangisela impahla engasekhoyo. Konje ingevu yake yaluteta nanini utho kwasemadalajudeni. Yebo, uyingxenye yomlilo. Kepha uyile ngxenye engingayidingi. Konke kuba sengathi njalo makusaqala. Othandweni kuba sengathi ngizothandwa. Emgqeni yokuba ngowekhethelo kuba sengathi ngizogqama. Emzamweni yami kuba sengathi ngizohlabana. Lezi zingcucu zalenhliziyo kuba sengathi zizokhandwa. Emfesweni kuba sengathi ngizoqashwa. Makudilizwa kuba sengathi ngizosinda. Emabhukwini ezichaka kuba sengathi ngizocishwa. Isibani sami kuba sengathi sizokhanya. Esizibeni sendlala kuba sengathi ngizontanta. Emvuleni yenhlanhla kuba sengathi ngizonethwa. Kuba sengathi nje ngoba akwenzeki. Kuhleze kusala kancane. Amathambo ami alinde iphimbo likaHezekiya. Cishe ngathandwa. Ngiyadliwa lapho ngigembula ngalesifadini sami senhliziyo. Cishe ngalithanda ibala lami nokugwegwa kwalo emgqeni yokubukeka. Cishe ngawuthanda lo mzimba wami ongenamdumisi ebalazweni. Cishe zaqhuma izihlathi zami ezimumethe intukuthelo kababa naye owayenayo ngoyise. Sibuko uthonyiwe. Kungani uthi ngibalulekile nalobude bami obuyisidadada? Sengathi kukhona okukhethekile engingaba ingxenye yakho. Kwakusambanisini lesi esicishe siwumbe umgodi. Kwakuntombini lena evuka ngovivi ilunguze yabakhongi ingaceliwe. Kwakusokalini leli eliqhosha ngocu lingaqonyiwe. Kwakuthando luni lolu oluthi angizikhohlwe mina. Kukho konke okusengathi kunye okunjalo okuyiqiniso eliwedlula onke. Imina, imina. Bye.